ngicela ukuthi bama benhlupho siphila kanjena ke kaMaskandi Bezelani kanjani ningadinwa ngempela la kaMaskandi kuyayibenjena nathi sihlupha njengabaculi baphesheya nabona noma ngizoshaya bonke kunyangaza please ngicela uhambe uyolala
ngikhathali mina. Oh, usalungile mbekani ngale ndaweni right usesiwathintela. Inshallah manje ngicela wonke umuntu anyakaze ngathi uyaqhenya unyakaze ngathi kunomuntu ocikile nje kanti leyo mangisazophila
TV kodwa uthanda abantu bakhe. Was ushaya that deal before that? Hallelujah. Ufuna ushaya now? Listen, bafuna ushaya. Shaya. Hallelujah. Next. Kade ushaya wena. Nethi balakhe brush umncane foundation ngibongakhulu bafethu ukubambisana kwethu sisonke ukhule bo brush njengoba ngidlalela wena nje ngoba ukuba ungekho ngaba kukho la mina akunona artist like ngingane ya like akinona nhlobo ini iartist ingane ya like ngelinye ilanga uzodayiselwa imini into zozuza pastor artist njengoba ngila angizile ngemali kodwa ngizoba ingane yakuphi yala ekhaya ukuze nani nibuye nizoba ingane zakuphi zala ekhaya njalo makunomcimbi ngiyanifuna la niyazwa nini yes wakhuluma khumzini ngoma yami lengo mina step ngifuna Shayla. The one that has to do again. I say, massage, I say, it's papa.